sanibona. Yebo. Oh yeah. Sis. Ngiyaphila cela unjani? Ngiyaphila. Ya. Umuhle bo. Ngiyabonga. Phela fanele ube nje mawusunomuntu nje. Unani? Mawunendlela. Oh ayigqoke kahle kakhulu sisi, igqoke kahle kakhulu. Uyapi nendlela yakho? Sengiyegoli ngithi ngizosho bekele phela ungazi bathi ngiyanyenya, yabona? Sengihamba ke ngegoli. Yindaba. Kuhamba kahle. Ngihamba kahle, sihamba no baba Thantini. Iya. Hey. Ngololo seyi. Yeah, kunjalo vele, kunjalo. Ngiyajabula ngoba uyayazi lento. Ilento ekade ngihlezi ngisho ukuthi vele lento esizoyiqala manje izopenda nje isithombe esihle. Nakuyona yonke imishado ekhona la emphakathini nasebandleni lonkana. Ukuthi sibambisane njengoba siganene. Simunye phela. Simunye kusho njalo. Manje niyokwenzani ke Goli? Esohlala khona. Angiqale mase ngibuze lo mbuzo. Niyokwenzani eGoli nobaba kaThana? Angiphinde nami futhi ngiphendule. Siyohlala khona. Phela uma uyohlala endaweni makatha usukunendawo yokuhlala. Manje njengoba nina nobaba kaThana ingena indawo yokuhlala eGoli, niyohlala kabantu. Sizoyithola indawo ungakhathazeki sisi. Awu, ima wena bo. Usuka la indawo yokuhlala unayo, uma usoyithola phambili. Uyaqashisa unemqasho. Uma ufika phambili uzomqasho osibekele wona, ngoba phela ungasinikeza umqasho. Ayithi ngiyasho sizoyithola indawo. Makasave kufanele ngiqale ngokuthola indawo ngaphambi ngoba nihambe. Sobona khona phela indawo. Mase sizoyithola kanjani? Ngathi silanje. Enzobe nimephi pasike bridge, pasike silahla. Awuso ungakhathazeki ngathi. Ngiyakhathazeka sisi, uyazi ukuthi ngiyakhathazeka ungangitsheli futhi leyo nto ungakhathazeki. Khona mina kuloko abantu njengoba bathanda uzobe yambi ngedwa uzobe phethe mina. Uyalalela ke ngikutshela. Yini? Yabona nje ukuthi ukhona wena, baqoqedile. Ungabe uzofika lapha ufike ukhathaza uNdlovu ngoba indoda yakho yazayina indawo eGoli. Ifike la lezinyaweni zika baba kaMbongeni lapha ezantsi. Manje njengoba ihamba nawe wena uzolalaphi? Usobona senjani. Wena nje ungakhathazeki, into ekufanele uyazi wena ukuthi igada lesasalukwazi silapha ezantsi, ugogo umgade lapha kuwami phela. Angachanazi noma kanjani. Hayi na ugogo kwakhe lapha, akho into azoyenze embi. Okunye ke ngizofundisana nawe ke. Ngifuna nje ukushaya nesifundo mangiphuma la. Ngicela uthathe ucingo ufonele indoda yakho uNdlovu. Ukuthi niyezi. Lo yamathananazana wakho obiza ngendoda. Utshela ukuthi umshado ufanele ube nje. Ngoba lento yena eniyenzayo ayikho. Angazi nenzani mhlawumbe nikhohlisa abantu noma nikhohlisa thini. Manje ngithi ufuna ube njani? Njoba nithi nishadile nje umuntu uhlala le umuntu uhlala le. Awukho umshado nje. Awukho nomshado ungangenzisilima mina. Awukho umshado uthi indoda ihlele eGoli, umfazi uhlele emakhaya. Fanani nathi. Sikaniphetini. Njoba sihamba sobabili nje kube isifundo. Angibuza. Fanele ishumane nasesonto. Uhlekani? Umshado ufuna siphethe nompilo wakho. Okay. Umtshele nawe lo nto ukuthi mangabe uyakuthanda ngempela uzokwenza njengogumede. Uthi nehle nenyukela nami nimumuza nobabili. Anazi ukunyola laphi, anandawo yokuhlala niyahamba. Khuleka wesisi. Wona mshado ke leyo. Sengiyofika ngokuvakasha phela ngizofakasha ke. Ngalezo insuku engiyofika ngazo. Kodwa isikhathi esiningi ngizoba seGoli. Uyahlekisa njalo wena. Khala nokukhale. Yazi into enhlekisayo. Ukuthi uyeka la unendawo khona yokuhlala. Uthi uyohlala la ungenayo khona indawo. Siyophanda nje. Niyophanda nihlaliphi? Sobona sihlala lapha kodwa kusala siyophanda. Bonke abantu bafike eGoli, ayikho umuntu owazalele eGoli. Bonke abantu abalapha eGoli. Bafike baphanda. Icebo, uhamba sewulenzile icebo. Uyazi mangisuka la ngiyolala endaweni yokuthi bese ngiyophanda sengihleli la kule ndawo. Wena uzophanda uhleli kuphi? Umdala uzolenza icebo. Ungayikhathazi uyabona nje wena into efanele uyifunde ukuthi utshela indoda yakho nayo ayizokufanele. Uthe ubani uzokwenza icebo? uNkulunkulu. Uyamlinga njalo uyazi ukuthi uyamlinga? Nanokuthi mase ingqondo ukuthi uyisebenzise uyamlinga ke manje. Makuthi khala ukhalezo ngoba ngiyazi ibhlungu lento enzeka kuwena. Ukuthi uyahamba nendoda yakho? No, yabo ukubona mhlawumbe uma unomuntu okade asecela kuwena isicashalala sakho. Mase sehamba seqala uyimela kuba bhlungu. Uzizwa ngathi uphelelwa amandla, uzwa ngathi usuka amandla. Bayisho lemvana athi ngizwa kusuka amandla. Athi khona ukuthini? Uzwa ngathi khona ukuthini? Uzwa ngathi khona ukuthini? Namhlanje ngathi ngivela kakhulu. Uphelelwa amandla. Yini ilanga? Ngeke sanana kuwena. Ushiswe kakhulu ilanga. Uzwa kabuhlungu njengoba singasanana. Ukugula kwakho kudala. Ncabo ngisho phendula into engibuzayo. Ungakhala namanje sesizokhaga ngoba ngazi ukubuhlungu. Wamakatha. Phela ngiyazi le nhlobo efana nawe. Yabona ngikutshela. Ngizokukhumbuza into eyodwa. Uyakhumbula ngalelotho mngani wami. Ungipikele uhamba kanje ungipikele wapika
Waswadelela amakhabethe ami. Angikhohlwa ngaleyo nto ngiyakhona impela kodwa leyo nto angikhohlwanga. Wena usunabangani abawomamkhize enezimali zabo nabo. Yakhumbula ukuthi kwaphetha kanjani? Yeke lo. Njengamanje sesegula ngithi. Ngithi uyakhumbula nanti yaphetha kanjani? Sesadlula kulona. Nale nale. Ungabuyi ke yikho uzohlela uhleli la emavungwini uba unamagqubu ubamba amagqubu ngoba uyabona amavungu wami ukuthi mahle at least yabona ukuthi mahle amavungu wami ya kodwa ke okusala uyolalaphi sobona phambili kodwa sengisholo lokho ukuthi wena into ekufanele uyazi lungisa la enhlizweni yakho makuthi ikhala sesukhala ukhala uzudela ngingatholi ikhole esokhala so ngifonela uthi ucela ngikukhulumele noba kaMbongeni ba number yakho ngizoyidelete manje sala kufonele lana usiyohlanga nabanye okhobe nohlala nabo phansi kwebridge ya akunankingi usale ke la emavungini akhezo uvule nengqondo yakho hamba ngoba phela masisi yabona njengoba uhleli la ehlathini akusho nengqondo yakho fanele uyifake ehlathini yabo iqondo awuvuleleke mawumfazi kuhambe uyohlala eGoli hlala eGoli shiye emakhaya ya wena nje hlala la ulamavunga akho hlala kuwo ngoba vutete into ozoyikala phansi kwebridge ucleaners uzobe sewunje amaphala ethatha yonke lento uzobe sewumsula njengamagwebe ensiphethizi isitofu sakho siyaxhutha la ususe la mafutha la khona namalonto nje amaphela u3 ka awunawo ngisho uthi uplate njalo la uyakhona nje udelele isitofu sami angiphiki ngithi mina anginawo yezo wena unawo kodwa phela uclean yezwa sisi ungabusujuza kanje kunamaphela u3 asithele lapha belandelwa ikokoroshi ngemumva yezo okay uwabula lezo hayi ngeke ngabulala yazi ngizowenza njani ngizowabamba ngofaka ibhodleni ngikubekele ongasenani mawubuye nento ozoyithosa ya kodwa sengisholo lokho ukuthi uclean lapha akusho ukuthi ngokuhlele emakhaya usufaka kube yinuka kuyinuko ngisho wena uthi umama wasemakhaya ngithi bye bye wemakatha yabona nje uhamba ungidelela ndoda bakho sokithi nezintuli ngisabona nje uhamba ungidelela mawubuya uzungakhali yes ngiyokukhumbuza yonke lento yenza la ngiyokukhumbuza nalokho Habe isalon isalon mfazi uyaza lungile gogo avela wazela kusa nje gogo hayi phela ngizokushiya ke phela kanjena phela nuleli yini ungishiya ngithi sethambile ke ngithi angizosho ke wamhle kangaka niyabunesteng segoli goli uthini ngithi ngiyegoli noba bathi angithini ushe egoli leli la ngempela noma ushe igoli la eSteng nesele yanyuka igoli manje lakhuphuka ithi nje yabona kanjani negoli kanjani phela ngithi solontunje sisohlanganisa nje kahle impilo yethu kahle gogo nje ukuthi angizokutshela kanjani ngitshele nje kahle sesiyoqala impilo yethu entsha nje egoli yini impilo yethu sesohlala egoli hlala egoli shayela kushayeleni webacela igoli phela kuyona into yokudlala awumane nje uthi uqala impilo egoli usho nje kusho lamthuthu nje ethi uyoqala impilo egoli niyapi kungenwa ngombala nanto egoli angenwa ngombala kodwa kufanele uye usebenza noma wazi ukuthi uyakubani uzolala kuphi siyosebenza nothu sobamsana nje niyosebenza phi macela niyohlala phi nizolala phi nje khona namhlanje hayi sobona ayibophuma endabeni zomshado wami so siyazi nje cha bangikwazi ukuphuma kakhulu uyona imali ke mntana nithathephi usilenzile icebo ungakhathazeki cha bangikwazi ungakhathazeki ngenzela phela ukubheka ngikhiphisha uqulu zami nami ngilekelele cha siyabonga asisizi ngalutho sesohlala bengisho lokho ukuthi ungisizeke ngoba phela khona nezingane la ekhaya oGomora wenza isiqiniseko sokuthi uyamvusa umlungisele nezinto zesikole mayisikoleni ngoba ugogo wakho useyohlala eGoli ngoba sengiyohlala eGoli phela ngizofika nami awuthi ngeke ngisabuya la ekhaya uzobe ufike ngani khona eGoli usho ufika kuphi la noma ukufika eGoli cha ngisho njengoba ngizobe sengihlala eGoli uzobe ufike ngani eGoli manje ngoba iphi imali ngithe ephuma endabeni zomshado wami siyazi thina nomyeni wami sowenze njani sofika kanjani senzeni into engizoyikhuluma nawe ukuthi ngicela ungisize uGomora sekuwakho amen usezona ngowena yonke into uyamgeza ke uphike noMoses usho ukuthi ulabizamazi uvuka angisamazi mina uGomora uthi uvuka nini usukulele nje kodwa ngo5 yamvusa uyamgeza ke uphike noMoses ulapha esangweni usestopini wemacela uMoses akasawazi umthetho wala ekhaya ukuthi mayephuma kuye kuthandazwa bese kushiswa impepho
wena namhlanje uyaphuma uyobeka uMoses egedini uyabuya uzothi wena uyahamba ingane yami yona iseze ukuzovalisa kumina usile la ekhanda wena Hawu hayibo uba bathangithini vele into enza ukuthi asheshe hambe phambili uthi sibuka nesikhathi ukuthi abegade imoto kade ngisovalisana ngamasibisi usubuya uqale kwamasibisi kwayikhathi uza kumina hawu bantu befika kwenza njani khona umthetho ukuthi uqala wapi cha indaba phela iqala la ekhaya kumuntu omdala kodwa ke kulungile ihambani ke emajuba hayi kuleka gogo vela sizokuhluphana kakhulu ngoba kade wasufuna lo muzi angithi uthi kukwakho la ekhaya sesikushiyana nawe usunemizi emibili ikhaya likhule lakho nala sekuyikwakho hayi kulungiseke nalezi iluntunja nalama window ahlohlokayo la emawolo kuhle nakho sesokubona nje masifikile nje ngalezo insuku ezithile kodwa sesiyohlala eGuti cha ngisho lutho uyahalana ngesihambe nawe angikhali lo lasize nobhekana nalo akuyihaleli le mpilo enoyiqala lolu usizi lokugedla kwamazinyo nokukhala nenyembezi hambani hayi ungavakashi futhi wesagogo ngiyacela ngivakashe emthondolwaneni ongaka lozongena ozobe usuqhume ngena mina hayi lutho suku hambani uyabona sonithumelela ithombe za uzobe sihlalaphi hayi kuyobe sihlale endaweni somntakabani la kuhlala khona yabona lezi ngubo kanje sobe siqwala izingubo nemihelane lethe ungafiki nalezi ngubo zakhe inuka intuthu uzongiphoxa abanganini bami awuguli macele ngani ngiyahamba ngempela wazozosibuka angifuni ukunibuka wazosibuka angifuni ukungiphazamise ebuthongweni bami ngale nsangu yakho uthenge nosofa abasha noma mhlawumbe uthole into ezovala lemigodi yakho macele hamba la uhamba banuka futhi la kusofa hoyibo no lo lecujisa usinqana nanti leli dwebeshe hamba we babe coba ukuthi igoli insangu into okuganga Nkosi yami abangishenye ihlalele khona le wangidelela ngizwa delelile nami ngiyambuza ke gogo ukuthi njobe hamba nje bawuhlala kwabani nasi simanga nami ngiyabuza bohlala kwabani uthi inkosi izolakha icebo awujaduliswa isihlahla ihlahla sami ilesa ukuhlala phansi kwaso Ewe gogo uyayidlalisa wena lento angidlalisa yazi uzofona uma ngathi ayikhala mina ngiphatheke kabi ngikutshela wena uhlala uphatheka kabi ngathi ngathi angikho ke lapho ke mfazi womfane kwedelelweni nantoni ngithi ke ngoba phela ngibabuzile ukuthi iphi imali ngoba nami ngabe ngiyaqaqisha ukulwana zami ngiphosi kodwa ke la uyabona la belokuphosa nangoba kade kukhisimusi nje angizange ngize ngiqaqa ngoba bengazi ukuthi ukhona oluyisilima nolwendlala nolongena ngalo hayi mhlambe la ingewona u4 ama1000 ayaya ku5 ngiphosile ngiyakutshela kulesi sikhala esincane kanje phela uMoses nawo usadliswa ngithi ngakutshela ngathi ucela waye nomuntu othi futhi nje kuthusa sesangweni angangashisa impepho angangathandaza ngabe ngibaphosile noma ngo2000 ngenzela ukuthi begibele ngoba ngangokuthi bazogibela ngani abantu abami kodwa ke ngoba ucele wawudla umacela wamdlisa nephepha enikezwe uyisa ucele ayikho nami into engizoyisho asibalelani sengiyobafakela manje ufuna ukuvulelwa mina hayi likhulu lento yazi lento nje ayikhuni uzongiphani mase ngivulile usobona sophuza ukuthi liki uzothi 100% wejuice bathi bafuna ukuphila ini isafe life first life angikwazi lokho bakusho kodwa bese beyophila leyo nto Zama gogo angizange ngithinte kwakusithinta ke namhlanje ngithe nje hayi angize sibalo ngoba phela kuyesabeka nokubala nomacele umacele ngeke ubale 90 gogo uhlula ukuvula into elula kanje kwase kubalula nje awuvule nje mina makuvulwa yimina kodwa namhlanje angikuvulanga ngoba ngiyesaba nami into ezophuma lana iya ngenze ukuthi bafakile lokhosi noma siphambene mhlawumbe ukhululiwe wabuye naye wafaka amaphepha enzele ukuthi imali igcineke kahle enzeke imali igcineke kahle wena usiqiniseka gogo sokuthi sona sakhe isikali lesi bofaka kusona awuvule ngaphansi kwamaphepha kodwa ngaze ngwafaka amaphepha ngaze ngizoba maningi kangaka bese maningi kangaka Longozi awuchithi amanje nje awuchithi amatshe ngito amatshe kanjani awungipha amanzi ukahle gogo
Uba kahle kanjani uthini la uthi ngahleni uba kahle kanjani makusha? Kuma bhekela. Awungiphamela. Kwenzakalani gogo? Ngiyendiyeni. Esithenga ngiboleka imali noma u1000 rand ngiyendiyeni. Angikwazi ukwenziwa kanjeni. Magogo hlisoma. Ngimbelethisa uTikolosha, ngimbelethisa yonke into ebuhlungu umacele. Inkosi imkhiphele ngaphandle uMoses ngoba uMoses akazi ukuthi udinyiwe. Ngiyendiyeni. Gogo, uzofika uthini endiyeni? Uzofika ukuthi kwenzekeni? Ngizothi alumbe. Uyabona wena Masibizi, angifuni nokuthi ashayiswe imoto yencane noma itruck noma istimela, angifuni. Ngifuna kwehla indiza phezulu. Ifike imquzu lama Hlisa umoya. Makhala amanye amanzi. Hlisa umoya. Ngicela hlisa umoya.